Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili. Eyasedumbe Yenaba Ngolwamanzi ukhala ke uyazithulisa umlimi wasogwini. Kutholakala isidumbu emfuleni osemlazi. Imeya kamasipala iDumbe uSibusiso Mkhabela uthi ke umphakathi kuzomela ukuqonda ukuthi inkinga yokunqamuka kagesi izikhawu kawunawo umthelela wokuthi kuphazamiseka ukusebenza kwiziphehli zamanzi okugcina kwenza ukuthi ungawatholi ngendlela efanele. Umkhabela usho lokhu kwingxoxo ekhethekile nethimba lezindaba le1KZNTV kulandela izikhalazo eziningi zomphakathi ngenkinga yamanzi. Waphinda wachaza kabanzi futhi nangezinhlelo abanazo ngesabelo mali sanyaka u2023-2024 esizoqala ngenyanga ezayo. Babemese kubingelela osukwini namhlanje sizothanda nje ukubheka kakhulu izinto ezenzakalile lapha endaweni yaseDumbe. Indawo yaseDumbe ke sayazi ukuthi idolobha ikakhulu elinemigwaqo ebalekile elikwazi ukukhipha la eKZN ngisePumalanga kanjalo naseGoli nezinye zezinto ke isuke ithinta sagcile kakhulu nendawo ezamaplazi kuyona le ndawo. But okubalekile kakhulu esifisa ukubheka siyabona manje omasipala bamatasa ebalungiselela uqala kwenyaka omusha kokoma lwenyaka omusha esifisa ukubheka ukusuka lapha ku2022 siya 2023 njengomasipala waseDumbe iziphi izinto enikwazi ukuzenza neseniyiphosile okanye emaphakathi nazo. Angiqale ngibingelele kuwe msakazi, ngibingelele nabalaleli bonke be1KZN. Sibonga ithuba siwumkhandlu waseDumbe ekuthini sifike esigabeni la abantu bebheke kakhulu ngendaba ye service delivery njoba nathi kuyisiqubulo sethu njengomkhandlu waseDumbe. Msakazi into eyenzakalile esikhuthaze kakhulu ukuthi sisebenze ngokuyikhandla okukhulu la uAG acele khona izinto eziningi zokuba sikwazi ukuqhubekela phambili umkhandlu wethu sima. Kodwa konke ke obekushiwo uAG sizamile ke ukukulungisa ngokuthi size sathola unqualified esibone kakhulu ukuthi kushuthi ukufaka kwethu umfutho ngokubambisana nabasebenzi bonke bomkhandlu kanye namakhansela kube indlela enhle. Kunyaka ke wezimali msakazi ku2022 kuya ku2023 sikwazile ukuba sifice kunama project amanye ade ngaphelile okubala umdwadlaza bridge obivanyano lapha kwaWard 1 kuphinde kube impemvane bridge elapha eMawulumbe kwaWard 7 saphinde saba nehholo lalapha eYibomvu kwaWard 10 saphinde saba nebloho lokuwela eMbizeni kwaWard 4 saphinde saba nebloho lokuwela emakholweni kwaWard 6 eBhadini. Ngakho ama project esiwaficile engaphelile la sayibophezela ukuthi senza kanjani ukuze aphele ngaleso sikhathi. Kunesikhalazo esikhulu ngegesi namanzi but engifisa ukucheck sasiningizimu Afrika iyonke enenkinga yokucima kagesi. Kodwa kwezinye izindawo ke kubonakala ngazuthi akusabi lenkinga le efana nakwezinye indawo. NaseDumbe nibhekene naleyo nkinga ukuthi ugesi kwezinye indawo uhambe izinsuku ungazeki inkinga. 2 inkinga yamanzi. Inkinga yamanzi niphakelwa umasipala wesifunda iZululand but kwawona ukhala ngokuthi noma uzama ukufaka izinto kunenkinga yokutshotshelwa kakhulukazi kumakhebuli lezi ndawo osuke uza ukwenza khona iziphehli zamanzi. Kwenzakalani inkinga kagesi namanzi? Msakazi indaba kagesi iqiniso lithi isimo esibhekele nezwe lonke. Kodwa njengomkhandlu waseDumbe noma njengendawo esiyakhele asikaze sibe nakho ukuthi uzuhambe izinsuku zeqe osukwini elilodwa kuya kwezimbili. Siyaqonda ukuthi isimo sikagesi sikhona njengamanje kulelizwe lakithi. Ngicabanga ukuthi eDumbe sisathola ukuthi uhambe ama-hour amabili kodwa kungeqi kwamane. Sinohlelo ke ukuthi kuzofuneka nathi sibhekelele ukuthi senza kanjani. Indaba kagesi indawo zasemakhaya sifuna ukuyifakela lokho kuthiwa ama high mast kodwa azobe sebenza ngesola ukuze ugesi noma uhamba kodwa kuqhubeke kukhanye ngisho eindaweni zasemakhaya la esifaka khona ugesi. Ngikhuluma nje msakazi sifisa ukuthi sifake ugesi ngoba siku 95% manje ukufaka kwagesi eDumbe. Amaward esofaka kuona uWard 7 kanye noWard 1
bese kuba izindawo lokho kuthiwa kama infills kulabo abasalile okufanele nabo sibaqedelele bafaka. Siyabonga nje ne department ngoba sithole ifunding ezoba u21 million for ukulungisa indaba ukuthi sifaka ama high mast, sifaka ugesi endaweni yasedumbe. Sifisa ukuthi manje sishintshe sisebenzise lokho okusebenziswa ngesolar ukuze singabi nayo inkinga ngodaba lukagesi. Ngiyabonga kakhulu nje kwi department ukuba basinike imali engaka. Siyathemba futhi ukuthi sizolekelela umphakathi ukwazi ukuthi uthola ugesi kukhanye nalabo ehlala khona ngeindawo zonke. Msakazi, udaba lwamanzi alidingi umuntu oyedwa futhi akekho umuntu ohlakaniphile ongalunqoba ngaphandle ukuthi sibonisane. Udaba lwamanzi njengoba umphakathi ungaka, siyacela kumkhandlu omkhulu wethu ngoba yiwona one authority odabeni lwamanzi. Siyacela kakhulu ukuthi usilekelele ekutheni asihlale ndawonye sikhulume ngodaba lokusiza abantu ngamanzi. Ama-truck amabili ngeke uze uwasize umphakathi wasedumbe. Lama-truck amabili kuyenzeka ukuthi agcine efa engasakhona ukuqhubeka nokunika abantu amanzi. Kodwa into ezosixazulula kulokho kwamanzi msakazi ukuba sonke sihlonze indawo. Sezikhona indawo sezayihlonza, sicela ibudget nje yasedumbe odabeni lamanzi sifaka ama-boreholes. Ama-boreholes nethemba ukuthi azosilekelela kakhulu odabeni lamanzi. Engifisa kakhulu futhi ukuthi indawo sesihlonzile umphakathi wayichaza ukuthi nazi indawo la ezinamanzi esingafaka ama-borehole. Ngoba iqiniso likhona lisobala msakazi ukuthi emva kweminyaka emine emihlanu eyisithupha sizobe siswele iglasi yamanzi. Kodwa ke fanele siyibhekelele kusemanje ngoba sibukile ukuthi ngokwagesi kwenzakalani. Nomasipala osebenza ngokubambisana phethwe i-NFP but usebenza ngokubambisana namanye amaqembu esingabala no-ANC kanye namanye. Kunjani ukusebenzisana kwenu njengoba sibona komunye umasipala bakhona ukwebhana nisebenzisana kanjani lapha eDumbe ukuqinisekisa ukuthi intuthuko yomphakathi ayiphazamiseki? Msakazi, kuwukuthi ke mina njengosakhamuzi sokuqala esikhona endaweni yasedumbe ngiyakholelwa ekutheni yonke into sihlala etafuleni sibonisana. Ukusebenzisana kwami neqembu le-ANC njoba sazi ukuthi umkhandlu uholwa yi-NFP sibambisene kahle kakhulu. Ibudget nje njoba ngisho ukuthi osukwini la ngumsombuluko iphase ngendlela ejabulise zonke izakhamuzi zasedumbe. Siwumkhandlu wasedumbe akuzange kuze kube khona nohixihixi nje olube khona lokuphazamiseka ukuthi ngathi kune debate ekhona. Kungenwe nje ixoxiwe kahle yemukela sase siyoyiphasisa ngokusemthethweni. Ukusebenzisana ke okukhona kwamaqembu phakathi kwe-ANC ne-EFF ne-NFP endaweni yasedumbe kuhamba kahle kakhulu. Okay. Kade ninomhlangano le imbizo zomphakathi ku-IDP bekade nayela khona ukuthi ngabe umphakathi wokuthini kwisabelo mali esizoqala amadozana. Mhlawumbe iziphi izinto nje masingagoqa nje kafushane umphakathi okuyizona oyiphakamisile efisa ngathi ningafaka umfutho kuzona? Msakazi, kulonyaka i-IDP yethu le roadshow besinayo kuyo lenyanga esikuyona ibe isasasa elikhulu. Sishintsheke uhlelo njengamanje sabiza onke ama-ward committee. I-ward committee lizokhulumela i-ward elihlala kuzona ngoba sinesiqiniseko sokuthi ama-ward committee wona azi kakhulu izinto ezidingwa umphakathi. Kwa-ward 7 abakubeka eqhulwini futhi ukuba bakhelwe i-clinic baphinde bafakelwe ama-high mast lokuthiwa ama-Apollo light asebenza ngesolar kanye nokulungisa kwemigwaqo. Kwa-ward 8 nakhona bebecela wona ama-street light ukuthi bakhanyise njengoba kukhanya edolobheni kanye nemigwaqo. Engibona kakhulu ukuthi kanye no-ward 9, ward 9 ke msakazi indawo esemaplazini kakhulu la besokola kakhulu behlushwa nangamabhunu abantu abamhlophe bengakwazi ukuthi kuzintuthuko ngendlela efanele. Ukufaka nje mawuletha intuthuko kuleza ndawo kwa-ward 1 no-ward 9
kuba inkinga kodwa sesize sayixazulula ukuthi sibe nekomiti okuthiwa i-rapid response okuyilona elibhekelela amasizokwenza intuthuko endaweni kuze kuba kwa-ward 10 ke sipheyi kwayo imigwaqo ke ukhona ucontractor kade silungisela ngoba sagcina sizama ukuthi sithenge i-tipper truck yomkhandlu siphinde sithenge i-roller kule next financial year esizokwazi ukuthi silungise imigwaqo kodwa kwa-ward 10 no-ward 4 sesizamile ukuthi siyilungise imigwaqo ngebudget esibuye sayibuyekeza sibheka ukuthi ingesilekeleleni kulezi ndawo abadinga ukuthi ulungisele imigwaqo. Siyesikhathini la uzoqala khona unyaka wemali omusha umuntu oyisakhamuzi sasedumbe nofisa ukuyokwakha kabusha khona yiziphi izinto engalindeleka nemihlelile ngokuvumelana ngokubambisana kwenu nokuzibuza umphakathi njengoba benikade nematasa behambele. Msakazi iqiniso lithi nje angibike ukuthi siphasise imali or ibudget yomkhandlu ka2023 ka2024 imali engu273 million. Le mali sivumelene kahle kakhulu singumkhandlu wasedumbe ukuthi eningi sizoyibhekisa kubantu abasha. Enye bese siyibhekela kwi-maintenance ngokulungisa ke inqalazizinda ikakhulukazi yethu esibonakala njengoba imvula zidlangile zimosha nemigwaqo kanje. Ngakho ke sithathele lithuba ukuba esizokwenza sizoba nawo umcimbi wabantu abakhubazekile esiwubudgetele. Sizoba nawo ingoma yeintombi engakazi ibe khona endaweni yasedumbe. Abantu abasha sibabhekelele futhi ukuba sibasize sibatholise ama drivers license ukuze bakwazi ukuthi nabo bayiphilise bafake baxoshe ikati eziko. Sizophinde futhi abantu abasha basedumbe emawadini sibalekelele ngokuba sibathathisa ama security certificate ukuze bakwazi ukuxosha ikati eziko. Bamese sigoqa ngiyakuzwe wabala ama-project enawo nasezayo. Engifisa ukucheck lokho ukuthi ezinye zeindawo kuyethiwa umnotho akuzuze abantu bakuleyo ndawo. Lapha edumbe mangabe kuphuma amathuba omsebenzi kanjalo nakusomabhizinisi abancane bakhona ama-project akhona. Nenza kanjani ukuthi wonke umuntu wakule ndawo onenkampani ekwazi ukwenza lo msebenzi nayo ugcine etholile? Msakazi sibe nesibophezelo imanifesto yethu njengeqembu le-NFP ikubeke nje kwacaca ukuthi njengamanje sizozama ukufensa idumbe ikakhulukazi ngezomnotho. Ngiyakholela kakhulu kubantu bendawo basedumbe bakhona osomabhizinisi futhi banayo icapacity yokuthi bayenze imisebenzi. Sike saba nayo umhlangano nabo bonke osomabhizinisi bendawo bazohlomula ke kulesabelo esicabanga ukuthi u80% iwona ozobuhlomula kakhulu kule funding esiyitholile. Futhi asisho ukuthi njengedumbe asavumeli umuntu oqhamuka ngaphandle ngoba wonke umuntu ose-South Africa unelungelo lokuthola umsebenzi noma ngabe kumuphi umasipala. Kodwa kulokhu sizoqikelela ukuthi okungenani u70 kuya ku80% sizozama ukuthi kusala umnotho endaweni yakithi edumbe. Umnotho kukhula ngokuthi idolobha libonakale lithuthuka kukhona ama-BNB nabavakashi mabeyibuka indawo bayibone ikahle. Ngakho ke sizoqinisekisa ukuthi cha abantu basedumbe ngokwezomnotho kule funding esiyithole kwi-department kukhona abazokuzuza kukona. Ngiyathokoza Msakazi ngicela nje ukudlulisa ukuthi abantu basedumbe abasethembe sizoyisebenzisa ngendlela efanele. Simisele futhi kulonyaka njengoba kade sithola unqualified ukuthi kulonyaka ke siyibophezele naku AG wethu ukuthi sizofisa ukuthola uclean audit. Ngizobe ngifakele ibhuzi ke kulokho okwenzakalayo Msakazi. Faka umakalapa sikwazi ukuthi le project onke kuzolungiswa kwemigwaqo iyaphela ngesikhathi ngoba iqiniso lithi sinikwe izinyanga ezine kuya kwezinhlanu ukuba le mali siyisebenzise siphinde sireporte futhi kunaku treasury ukuthi nansi imali isebenza ngendlela efanele. Ngakho nje sizosho siyabika sithi akukho okunye, nothing else but service delivery. Khansela Sibusiso Mkhabela ongumama wasedumbe sibekade sinaye sibheka nje izinto ezizinselelo nabasebekwazi ukuzenza
lapha kumasipala waseDumbe ney'nhlelo abanazo njengoba kuzoqala unyaka wey'mali omusha. Nibe nobusuku obuhle. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye etolo. Asikubingelele mbukeli siphinde sikwamukele mongabe kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Eyasedumbe Yenaba Ngolwamanzi ukhala ke uyazithulisa umlimi wasogwini. Kutholakala isidumbu emfuleni osemlazi. Omunye wabalimi oneplaza endaweni yaseHardinge ngaphansi kamasipala wesifunda uku ongathandanga ukudalulwa igama uthi sekumlimaze kakhulu ukungcola kwamanzi agcwele indle njengoba ke esefelwe izinkomo ezingaphezulu kwama40. Lo mlimi uthi lenkinga yaqala ngonyaka u2019 kanti izinkomo zakhe ke zibulawe ukuphuza amanzi agcwele indla ekapakela ke edamini okuphuza kulezi zinkomo zakhe. Lokhu kuvele ngesikhathi iqembu leAction SA lihambele le ndawo. Usihlalo weqembu leAction SA kwisifundazwe KwaZulu-Natal uhambele indawo yaseHardinge ukuyobheka umonakalo njengoba amanzi akule ndawo engcoliswa yindle besibulala imfuyo. Labalimi babhekene nengwadla njengoba bethi bafelwa imfuyo yabo ngenxa yamanzi angcolile agcwele indle. Omunye wabalimi ongeke simdalulu kumvikela uchaza usizi lokufelwa imfuyo engaphezulu kwama40. Le ndaba yamanzi nokungcola kwamanzi sekungilimaze kakhulu mina njengomlimi kule ndawo. Ngo2019 kwatholakala ukuthi inkomo zami ziyaphunza zilahlekelwa amatholawo ngenxa yokuthi angenelo lamanzi. Mase ngibala nje kusukela lapho ku2019 kuza manje kudwa namhlanje sengilahlekelwe inkomo eziwu40 zonke. Angikwazanga last year ukudayisa inkomo ngoba inkomo ziyafa ziyalimala. Anginayo imali ukuthi ngabuye futhi nocingo. Kubenocingo lokubi umfula ngoba ingamabanga u7 kilometers izothatha imali eningi. Ngeleyo ndlela ke ngilimanyele kakhulu. Lo mlimi uthi kada yebika kumasipala wesifunda uku ngalolu daba kodwa basizakali. Ube seveza ukuthi bengabalimi bayabulawa kule ndawo. Ukukade ngilwa nalento ngibatshena ukuthi abazama ukulungisa lento. Ngingababikela ngibathumele nama-email ngibathumele nezithombe ngize ngithinte no Department of Water and Sanitation lapha eThekwini ngibatshena ngale ndaba. Bafike bona bathatha amasampula bahambe kuphele kanjalo kuqhubeke lokhu konakala kanje. Ngaphezulu konke lokhu futhi ukucisha kagesi kuyabahlupha futhi abako-ugu ngoba le mshini isebenza ngogesi. Manje ugesi mongekho kusho ukuthi kuyachitheka ke yonke lenkunkuma ingena emfuleni. Angingedwe ngihlupheke kangaka bakhona abanye kodwa ngenxa yokuthi siyasatshiswa siyadudula futhi nakule ndawo yaseHardinge sesesaba nokuvela na ku-TV ngoba abantu bazosithengela inkabe bezosicisha ngoba siveza yonke lento. Usihlalo weAction SA esifundazweni uthi labalimi bathwele kanzima ngoba balahlekelwa imali. Uthi izimo ezifana nalezi ezingasabalalisa ikholera kulesi sifundazwe. Even some of the farms asezavala ngenxa isimo sendle ebhekena la ngoba khala ukuthi phela unyaka u10 bebhekene isimo sendle la ogwini. So ngamanye amazwi ke lokhu kushela ukuthi muningi umonakalo wenzakalayo kakhulukazi kwezomnotho la endaweni evele encane sicabanga ukuthi izona indawo kumele abohulumeni winayo kakhulu ukuthi khiqiza amathuba emisebenzi. Asifuni kusasa bese kuba neoutbreak ezokwenzeka lokho KwaZulu-Natal bese ngathi bengazi ukuthi yini engakudala ikhorela esifundazweni. Izimo njengalezi esifundazweni izona ezodala ikhorela esicabanga ukuthi ke uhulumeni kumele usondele uqinisekise ukuthi siyagwema before kwenzeke. Uthinta umasipala wesifunda uku uthi likhona ithimba elijutshiwe ukuyohlola umonakalo. The municipality has noted the speculation doing rounds on various media platforms regarding the possible river water contamination of Mzimkhulwane in the area of Hardinge. The municipality has assembled a team of technical staff and environmentalists to conduct a full investigation to determine the veracity of these allegations. Izindabeni ze1KZNTV kubikuzamando sicele ngiseHardinge. Usashaqekile umphakathi waselokishini uMlazi esicemeni sakwaG eThekwini KwaZulu-Natal kulandela isigameko sokutholakala kwesidumbu sowesilisa emfuleni wakule ndawo.
Usiboniso Mkhize uthi nakuba ke bengenaso isiqiniseko kepha ke isimo atholwe kuso basola ukuthi ke ufike esezolahlwa kule ndawo kanti ke lokhu kuyabakhathaza. Igebhe kumalungu omphakathi aselokishini uMlazi eThekwini kulandela isigameko sokutholakala kwesidumbu sowesilisa ongaziwa sintanta emfuleni uMlazi. Usihlalo wekomiti lezokuphepha komphakathi kule ndawo uthi ke okubadidayo lona wesilisa ukhombisa ke ukuthi ubulewe wabeke eselahlwa lapha emfuleni. Phakathi nomfulo bephakathi nendawo nomfulo. Noma ke umfulo ungashoni kakhulu. Salinda ke ngoba sesiwafonela amaphoyisa nalaba baka rescue bafika kwaukuthi uyalandwa lapha. Mase landiwe ngibese ngiyacela njengosihlalo weCPF ukuthi ngicela ileadership imbheke ibone ukuthi ngakwazi ukuthi imbone ukuthi ubani mhlambe bekuthi kanjani. But into esiyitholile ukuthi isidumbu sakhe bese sithanda ukunakala kakhulu ngoba le part yomlomo besingasekho nale part yamehlo besingasekho. Nesitho sakhe sangasese besingasekho. But into esinotisile lapha nemuntu ontayibonile ukuthi uthe noma ekhuluma nalaba abamthathile ebuza ukuthi babonani bona basho ukuthi bayabona ukuthi bengazi ukuthi unokusikeka emqaleni. Nami into engiyibonile leyo mengifika kuyena. Kuzokhumuleka ukuthi indawo yaseMlazi isanda kumenyezelwa njengehamba phambili ezibalweni zakamuva zobugebengu esikhishwe unqonqosho wamaphoyisa kuleli. Usihlalo wekomiti lezokuphepha kulomphakathi uthi ke lesi kakuzona isigameko sokuqala njengoba ke ukutholakala kwabantu bebulewe sekuyinsakavukela. Kusiwona umuntu oqala otholakalayo la kule ndawo lena. Sinayo lento le ukuthi emfuleni la kule ndawo leyo uthola ukuthi nesihlabathi ngakhona uthola umfula mhlawumbe ugugula umuntu wazofika khona. Mhlawumbe kudepende ukuthi amaphoyisa mesifika athola ukuthi usesimene njani, ungabe ubulewe noma mhlawumbe umuke nomfula. Akukho kuphepha uyakhala vele umphakathi. Ukhala kuthina ke esesibhekelela ukuphepha kwawo umphakathi. Siyazama kakhulu kodwa ke isimo esiphila ngaphasi kwaso eMlazi since niwazi nabo ugebengu eMlazi uthi mingakanani. Kubuya nabantu abanye kwezinye indaba zolahla abantu la. Ngesikhathi iziko leindaba lahambelele indawo yesigameko amalungu omphakathi abesathuthumela ngenxa yakubonile kanti avezeke ukuthi bawela kuwo lomfula zonke izinsuku uma beya emsebenzini kanti kunxuswa ke izinhlaka zezokuphepha ukuba ziqinise isandla njengoba umphakathi uzizwa ungasaphephile. Most yabantu baseMlazi basebenza ngaphesheya baqopha kulona leli hlathi leli silibona la. So ukuphepha kukho kuvele sinenkinga vele la. Kulabantu abawela labasebenza eShasweti bayabanjwa inkunzi bayadlwengula bayanquna. Kwenzeka noma yini nje kulabantu abasebenza la. Abawokha phezulu kwamanzi banyathele emanzini bahambe bayophantela ingane zabo. Uhulumeni awukusize mhlambe ke nathi thina esisebenza nawo amaphoyisa kube nezikhathi zokuthi bangene ngaphakathi bapatrol. Kube nalezo zikhathi lezi abazenzayo balekelelana nathi thina esigadayo vele imigwaqo ekhona la ngoba zikhona indawo esigada kuzona. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa iyephunzile. Ezindabeni Z1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini. Uzokalise ukukhathazeka umphakathi waselilane ngaphansi kamasipala umvoti othi usuhlale iminyaka eminingi ungenalo ibloho. Lo mphakathi uthi izingane ziyaphoqeleka ukuba ke zingene emanzini njalo uma ziye esikoleni kanti ke sekaningi kulimala abantu kulomfula. Ikhansela la kule ndawo uVincent Zondi uthi ke kaningi bezama ukuxhumana nomnyango wezokuthutha kwaZulu Natal kepha ke usizo bengalitholi. Sekuphela iminyaka eminingi umphakathi waselilane ngaphansi kamasipala umvoti ungenalo ibloho. Lo mphakathi uzwakalisa ukukhathazeka njengoba lemfuli nobungozi. Induna yesigodi ithuma linile izulu izingane azikwazi ukufinyelela esikoleni. Inkinga esibhekene nayo ke kule ndawo le yaselilane sinemfula emkhulu. Lemfula lena uma ngabe linile izulu ayikwazi ingane ukufinyelela esikoleni. Ikakhulu izulu lina kakhulu ngekhathi sekubhalwa oDisemba. Igcina ingane ingasabhalanga onke amathema. Kanti usihlalo wesigungu sengamele isikole iLilane Primary School uthi izingane ziyaphoqeleka ukuba ziwele ngezinyawo emfuleni kanti ziyasala nasesikoleni. Ingane eyiwela umfula mayiwela umfula ziwela kufanele ikhumule enyaweni kuze kugcine sekulahleka nezicathulo
if umfula ugcwele kakhulu iy'ngane ayikhona ukwela emfuleni kumele zilove mhlawumbe iviki lonke kuze kudambe amanzi. Ngaleso sikhathi ziyasalela esikoleni ziyalimala esikoleni ngoba uthola ukuthi kubhalwa ama-exam ayisakhona ngokwabhala. Sometimes othisha sekubaphoqa ukuthi bebuyele back beyifundisa izifundo ezisale kuzona ngoba kusuke kuyizathu ezizwakala ukuthi iloviswe yini esikoleni. Bese ngacela kakhulu ke ukuthi uhulumeni angenelele ukuthi asisize sincedise ekwakheni ama-bridge ngoba kuze kubuke ngisho abantu seziningi kakhulu idumbe seyimukile lana abantu beshona. Lo mphakathi uveza ukuthi usizwa yilokho abazakhela kona ukuze bekwazi ukuwela. Njengoba sigcine sesenza lokhu kokuwela ngeenyawo bekuyizathu sokuthi beshonelwe umuntu kufanele ukuthi kuwele imoto kuwele isidumbu. Ngaleso sikhathi amanzi maningi imoto bengeyikhona ukuwela. Abantu kufanele beze bewele nesidumbu behambe emanzini. Amanzi ahamba ngokushona ngokushiyana kungenza kube nengozi ukuthi umuntu eshibilikiswe nayitshe kugcine sekumuka ngisho ibhokisi imbala. Ikhansela lendawo lithi selizame kaningi ukukhulumisana nabomnyango wezokuthutha kepha usiza abalitholi. Lento yalomgwaqo noma le bridge ibhlungu ngoba sengikhulume kakhulu. Njobesho nje ngineminyaka lento sikhuluma ngizaba department sixoxa sibonisane nawo. Ngawuthinta umnyango udala umhlonishwa wayengabi yena uPremier uMacingwane uthene maso Prima ngacela walithumela ithimba ukuthi ake kucheckwa le ndawo sikhala ngayo ngoba sithi abantwana abakhona esikoleni makunethi izulu baningi abantu sebeshonile makuhola omama abazalayo abakhona ukufikelela ikhungweni zokhola. Khona manjalo abomnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal bathi basazoyibheka le ndawo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla ngiselilani. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze mesiphuma kodayisa. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabeke usanda kubukela izindaba zethu nazi isihloko esihamba phambili namhlanje. Eyasedumbe Yenaba Ngolwamanzi ukhala ke uyazithulisa umlimi wasogwini. Kutholakala isidumbu emfuleni osemlazi. Ake sibhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u19.59 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.56 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u21.10 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu$1,978.43 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$74.28 umphongolo. Ake sibhekele isimo sezulu. Mbukele ngaka kade sikuphathele kona sihlangabeze kanjani futhi ngomsombuluko.